lento le yokuvela kwamadoda aze ayisupport kanje indaba kaTamara ilethe esinye isithombe lento ilethe ukuthi ngempela amadoda kukhona ukuhlukumezeka ngempela akutholayo bese ngazi ukuthi azokhala kubana akhale kanjani. Uyabona nje khona enye into efuneka ungayibuki ngokuthi iza nobani iza kanjani kodwa mawusubuka impact eyenzayo. Uyabo for a fact ukuthi amadoda akwazi ukuthi asuke amancane amadala angakanani ngempela athi siyakuzwa amadoda kuyacaca ukuthi shuthe emakhaya ahlukumezekile. As much as ngoba kujwayelekile ukuthi abesifazane kuyashesha ukutrenda mangabe bekhala kukhonto abahlukumezayo abesifazane. Kushuthi ngempela lethe ngihlale ngisho ikhona inkinga elangaphandle kwizithandani. So mawilalela ke futhi content yakhe lo muntu alethu uTamara yena akadili kakhulukazi nabantu abaganile. Akadili futhi nabashadile. Udila nalabo abangakagani. Adile nalaba abawiplan yokulahla umntombi babo. Uyabo ukuthi abangaphuthumi babulahle ngoba masubulahlile umntombi kuba nje kube nje bese edila nalaba ngempela abangakagani kodwa abanezingane ukuthi mawusunengane uthi ufuna indoda ufuna ukuyithe. Uyabo so udila nalabo kakhulu. Uyabo aphinde athi wangazi yini imali angazi yenzani bese ethi private party ayikutholeli ukuthi imali. Yabo so kunenkulumo enjalo kodwa egcineni yena mangilalela kahle into yakhe ilwela ukuthi awahlonishwa amadoda abantu besifazane abazazi baqine bayivikele uma kuukuthi sewushibilikile azi kodwa nje wasengishibilikile sengikulesimo lesi ngoba mangaphosisa uzasho naye athi naye washibilika inkulumo zakhe naye ziyamqonda okusho ukuthi akaqondile yena ukulwa nomuntu as a person kodwa ukwenza uaddress isimo ukuthi kunesimo esinje naye samshibilikisa nomunye sangamshibilikisa angayedwa oshibilikile kodwa mawusushibilikile iba fair na into ayishoyo iba fair kulomuntu othandana naye ukuze ningaxabani nibanga into engayenzi sense. Yabo mina iyona understanding yami le yakhe lo yamntwana loyo and ngale understanding mina ngiunderstande ngayo ngoba bekhuluma kanje kunabazali abazele izingane abayifisela kuhle ingane zabo abangafuni ukuthi zambe zilala ngoba mawusulalile wanomntwana impilo iba nama challenges. Kunezingane ngempela ezizosaveka kunezingane ezizosaveka. Uyabo kunomuntu futhi wesifazane othola ukuthi uhlakaniphile uzokwazi lo muntu wesifazane ukuthi ake ngifocus kumina manje ake ngifocus ngoba senginomntana angifocus ekuz-upgradeeni mina angifocus ekufundeni mangisenethuba angisebenze mase ngenzani mase nginaka mina nginake ingane yami mase nginaka nabantu abangisupportayo nabangithandayo. Uyabo from less Peter's corner umuntu ohlakaniphile can learn something out of it. Can learn something ukuthi okay okunye nokunye akungibambe ngihamba ngendlela ake ngifocus kumina manje ngoba njengoba sekukulesimo lesengikusona sekumele ngisebenze kanzima ngoba senginayo umntwana njoba nginomntwana nje ngenhlanhla mhlawumbe usunayo umathandana mawunomathandana siyakubongela wakumukela wena nengane yakho siyakubongela lokho kodwa ke nawe hlahlala ubheke ukuthi indoda ihappy yini. Uyabona indoda ikwazi ukumukela nomntwana wakho iyakuthanda leyo ndoda mfethu iyakuthanda siwashayele nje izandla amadoda akwazi ukwenza lelo qhaza lelo likuthande wena liphinde lithande indoda ithanda ingane yakho sikumukela izandla. Yabo ngiyazi ukuthi abanye abantu baye bathini bathi hayi nathi amadoda siwamukela enezingane zawo nje. Uyabona siwamukela enezingane zawo cha nawe siyakubongela ukwazi ukukhulisa izingane oyifice endodeni kodwa ukhumbule phela ukuthi asikwazi ukuyenza kahle le comparison le ngoba owesifazane ushiya ikubo azogana.